Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa-ke mbukeli ukuthi-ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama-notification. So kwividiyo yethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngamathiza omkhokha, izinto okumele uyilindele kumkhokha kuloke leli viki esikulona. So kumathiza-ke mbukeli baveza ukuthi uSiphamandla uzokhuluma noMvelase, uzombuza-ke ukuthi ingani izinto zenzeka ngale ndlela ezenzeka ngakhona. And baphinde baveze ukuthi-ke uSiphamandla uzomcela uMvelase ukuthi-ke iveze ibonakalise ngenxa-ke phela kaMaMzobe yokuthi-ke usesithathile isihlalo. And nanokukhohlakala nje okuningi uMaMzobe asekwenzile. And okunye futhi mbukeli bakuvezile, baveza khona ukuthi uMthembu uzoyiphendulela and ye kunephathi la khona okuzovele kuvuthe khona umlilo ke esontweni and uMaMzobe ke uzobe khona and baveza ukuthi ke lo mlilo uzodala umonakalo omkhulu. Ngidluleke mbukeli, abaphinde bakuveza lapha kumathiza, baveza khona ukuthi ke uMaMzobe benayo noKubonga bazoba ke nokuhilizisana nokuxabana and baveza ukuthi ke uMaMzobe uzovalela uNokubonga ekamereni esizoyena ke uNgema and baveza ukuthi-ke uMashezi uzobeke semsiza uNokubonga and emva kwalapho kuNokubonga uzobe sebuyela ekhaya kubo. Ngidluleke mbukeli, okunye okuphinde kwavela kumathiza kuvela khona ukuthi uGabsile uzotshela uMaMzobe iy'ndaba zakhe zokukhohlakala, uzobe ekhuluma khona nje ukuthi-ke umyuzile njengoba-ke ethole lesa sikhundla and uzomtshela straight ukuthi-ke uqedile ukuba-ke utikoloshe wakhe and base bayaveza-ke ukuthi uzobeke semfisela okuhle ngasoke isikhundla sakhe. Ngidluleke mbukeli, okunye okuphinde kwavela kumathiza baveza ukuthi-ke uDifa uzohlela ukulobola uZodwa and baveza ukuthi-ke uZibuse uzonqaba-ke ukudlulisa incwadi efemelini yakhe, incwadi-ke yesicelo samalobolo. So aphela lapha-ke mbukeli amathiza ethu, ngiyophinda-ke futhi ngiku-update. Cetha ungakhohlwa-ke nje ukuthi ulike and-ke usubscribe. Hhayi ngithi-ke nje danke, ngiyabonga.